athatha ioil bese njani eyamgcoba lapha ka kula khona. Okay, uma uDavide I think it's 1 Samuel chapter 17 uma uDavide ehambisela abafowabo ini ukudla ufika laphana ku chapter 17 awufundi verse number 16. Umfilisti wasondela ekuseni nakusihlwa wema khona izinsuku ezingama40. uJesu wathi kuDavide indodana yakhe, ake uthathele abafowenu ifa. Ake uthathele abafowenu ifa lalotiwe. Okay, funda verse number 33. uSamuel wathi kuDavide, awunamandla okuya kulowo mfilisti ulwe naye, ngokuba ungumfana nje, yena eyindoda yempi kwasebusheni bakhe. Okay, uma uDavide efika lapha la kunempi kwaIsrael useqeda ukugcotshwa ngithi, so amafutha aqeda ukwehla kuphe ekhanda. Ufica empini kukhona umfilisti obizwa kuthiwa uGoliath. uGoliath ubhizi uchallengeer ini uIsrael. Can somebody read chapter verse 34? uDavide wathi kuSamuel, inceku yakho yayizalusa izimvu zikayise. Funda kahle. Wathi inceku yakho. uDavide wathi kuSawule, inceku yakho yayizalusa izimvu zikayise. Lapha kwafika ingonyama nebhere, kwathatha imvu emhlambini. Ngaphuma ukulandela ngokubulala, ngayophula emlonyeni wakho. Lapho kwangivikela ngakubamba ngesilevu. All right, so iBhayibheli ke lithi uDavide la uma ufika kunendoda yayisigore eyayigxumdela. iBhayibheli lithi uchallenge uIsrael bonke babemsaba, amasosha ayemsaba umuntu, inkosi nayo yayimsaba umuntu. iBhayibheli ke lithi uDavide uyafika ukuthi, Nkosi Sawuli, kuzokwenziwani kumuntu ozolwa nalomuntu? Bathi ke bona ayilalela ngefana wami umncane kabi, ngeke uzukwazi ukulwa nalomuntu. Lo muntu une experience empini. Amen. iBhayibheli ke lithi uDavide uyabalandisa, uthi uDavide hayi no, lalelani mina ngeke ngalusa, then kwaqhamuka ibhubesi lafuna ukubhozomela izimvu engangilusile. Amen. Usethi ke kodwa ke ngaba namandla ukuba ngenzani ngimelane nalo. Ngifuna ukubuka lapha ke, uma uDavide efika la, ufika impi in a hot situation. Amen. Ufika impi njani? In a hot situation. Hallelujah. And uma ngabe fika empini akekho umuntu owayebuka uDavide njengomuntu ongalwimpi, but bonke abantu babebona just a normal person, just a normal human being. Kanti uDavide, he is no longer normal ngoba sekuke kwehla amafutha ehlebunzini lakhe. Ngikhona bazalwane, ngoba noma ngabe usugcotshiwe emehlweni abantu abakwazi ukubona ukuthi kuke kwehla amafutha kuwena, kodwa into ebona ukuthi kuke kwehla amafutha kuwena isitha sakho. Amen. So iBhayibheli ke lithi uDavide wa insista wathi, let me go and fight this man.
kuthiwa inkosi yathi never, do not go, do not attempt to fight this man. Hallelujah. And iBhayibheli lithi uDavide waqonda khona lo olwa lo Davide makabona umfana omncane ozayo oyiphathela induku. Aye dog nginja yini. iBhayibheli ke lithi uDavide wabona ukuthi okay, this man is very great in knowledge, uyayazi impi. So the only thing egim engangenza ngikwazi ukudefeata lo muntu amafutha. Amen. That is why uDavide uthi ngiza kuwena ngegama lika Jehova. Amen. Because amafutha uma ulwa usebenzisa wona ekuwe awakudingi ukuthi ube ne-experience in Baker, kodwa kudinga ukuthi u-understand ukuthi the oil iwuphawu lobukhona bukaMoya oNgcwele, is a symbol of the presence of the Holy Ghost within you. Ukugcotshwa kwaDavide kwakusho ukuthi uDavide akasahambi yedwa futhi akasalwi yedwa, kodwa there is God in him always. Laba babukayo babona the young man, kanti the young man is no longer a young man. There is an old man inside the young man. uDavide uma segcotshiwe uphenduka isitsha sokuphatha amafutha. Akusho ukuthi isitsha sidala noma isitsha sincane. Isitsha sine experience sokuphatha amafutha noma isitsha sinayi experience. Kodwa into manje si matter, something that matters. It is the oil that is inside the power. Oh Jesus. Amen. Hallelujah. So iBhayibheli uDavide uthe mayibhekana noGoliath waxosha amatshe. Uma exosha amatshe understand ukuthi I don't need i-experience ukuze nginqobe lo Satan, but what I need is the power. Oh Jesus. So the only power that lives and rules on earth is the power of Jesus. Hallelujah. Amen. That is why he went to the brook emfuleni, wafika kwi-stream, wathatha amatshe awu-5 wawafaka emgodlagodleni waka. Oh Jesus. La matshe awu-5 uya understand ukuthi there is a man that is coming to the world, and that man igama layo got 5 letters. Oh Jesus. It is Jesus. Hallelujah. And the man that is coming, he is the God on earth. He is also God in the world of the spirit. Oh Jesus. So ngamanye amazwi uma ngiphatha amatshe aney'nhlamvu zegama lakhe, Hallelujah. I will defeat Goliath of the earth. Oh Jesus. I will also defeat the Goliath of the spirit realm. Hallelujah. So ngamanye amazwi ngizohlula uGoliath oyisikhondla khona. Yes Jesus. Ngiphinde ngihlule umoya kaGoliath ophila kuGoliath. Hallelujah. So ngamanye amazwi when we obtain oil, Jesus. sifike sihlule uGoliath benyama, Hallelujah. siphinde siyohlula uGoliath bakwamoya. Hallelujah. That is why when you have oil, Oh Jesus. it doesn't matter what kind of devil Oh Jesus. that fights you. Hallelujah. It doesn't matter the experience of your enemy. Oh Jesus. Hallelujah. Master Jesus. You know, thina masingena empini singena neyikhwepha Jesus. And when we enter to the battle, thina singeni sisayolo, singena sesiyofakazela ukuyiqeda impi Oh Jesus. esisuke sesiqeda ingakaqali. Hallelujah. Yingakho thina simbonga uNkulunkulu sisaya khona empini. Oh yes Lord Jesus. Asibona abantu abalindele ukuyibamba into ngezandla. Oh Jesus. Sibonga, si-celebrate, Hallelujah. sisaya khona empini. Oh Jesus. That is why abantu bakwa prophetic
They don't live by sight. Hallelujah. They live by the word of the prophecy. Enkosi Jesu. So whensoever there is a prophetic word that has fallen, Jesus. oh, was it's already done. Hallelujah. If you have received the prophecy, it's already done. Oh Jesus. But it depends on how you react upon it. Nkosi yami. Amen. Hallelujah. Ukolathi mayibona David. Uthi hayi. Kanti akazi ukuthi umfana uphethe amatshe awu5. 5 stones. Jesus. Umfana akawathathanga awu5. He only took one. Enkosi yami. He only Took one. He only Took one. Amen. Hallelujah. Awume lapha. So malapha uthakona. Ngiyanikhohla amagameni. Yima la.